Yebo usuqalile. UJesu KRISTU UYINKOSI. UJesu KRISTU UYINKOSI. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu KRISTU UYINKOSI. UJesu KRISTU UYINKOSI. Ngithobeke-ke ngibingelele abefundisi abakhona, anginikezwanga ukuthi obani abefundisi abakhona. Bangixoleleka ngizobabala ngaphandle kwababudumisa-ke ngibonile engiwaziyo. Bangixolele kakhulu. Umama wala ekhaya akakwazanga ukwenza umsebenzi. Uma kunomfundisi ngingatsheliyo ngoba kufanele ngibingelele. Angazi phela ngizwe umphathi ohlele ethi nginikeze inkosi manje-ke angazi-ke maye ngekho-ke hayi ngibingelele. Kube kuhle ukuthi umuntu aziswe ukuthi hayi sinobani nobani. Abantu bebajabule uma bamemile bebona ukuthi bayamenyeza bayezwakala ukuthi bayaziwa ukuthi bakhona. Ngibingelele kobaba bonke, ngibingelele omama, intombi nezinsizwa noSunday School egameni leNkosi. Amen. Siyambeka-ke umama umfundisi uDumisa, siyazi ukuthi kunesifo esivelile ekhaya, inkosi ivakashelile umndeni baduduzeke ekhaya kwaDumisa nasemndenini lapho eqhamuka khona unkosikazi. Siyambonga uNkulunkulu seshilo kumama ngendlu asenzele yona le esikhonza kuyona namhlanje. Izofunda izwi lokuyivula bese ngidlula-ke ngezwi namhlanje ngoba kukho official ukuyivula. Ngamagama ayikho akuyona inkonzo usovulile. Kodwa nje baqala ukumenyezela izwi lenkosi kuyona kufanele ukuthi simbonge uNkulunkulu ngayo, simdumise ngayo ngoba uNkulunkulu owenza izinto zenzeke. Amahubo 127 uverse 1, Amahubo 127 uverse 1. Kufundeka-ke kanje, uma uJehova engayakhi indlu basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondoloza umuzi umlindi wawo ulindela ize. Ngikhumbula-ke amagama akhulunywe umama uSithole. Sizofaka ama-lights ethufuna lawa agcwale abe khona wonke amakhona. Thi mina ngoba iyantshontshwa lento-ke bathi hhayi akuntshontshwa la. Ngajabula-ke nami ngabona indawo ese-South Africa eyizulu. Ngoba uJesu uthi umhlaba omusha la ngeke kusantshontsha khona, la ngeke kusenzeka khona izinto. Kodwa hayi uma uSithole wantshontsha la. Hayi ngathula. Kwafika isikhathi sokuthi kufuneka kuthengwe ihlalo. Siyabonga kakhulu abasilekelele bazalwane ngehlalo, siyabonga. uNkulunkulu anibusise ngashintsha endleleni. Ngoba uJesu wathi singayilingi inkosi uNkulunkulu wethu. Thama uSithole ihlalo ngeke ngisayithenga. Ziqashe utsheleke ngoba zizontshontshwa kanti ezitshelekiwe kufanele zifike ekseni iphindele emva namhlanje. Ukuze zingantshontshwa ihlalo zabantu. Ezala ekhaya zizolala la bese zenze njani? Ziyantshontshwa. Bathi umama uSithole akuntshontsha. Hayi ngathula. Ngama nje kutheni kodwa ngeke ngiyithenge. Ngongazithenganga. Kufuka ukhansela-ke la siyaxoxa. Okunye wesixoxile amalamba angayintshontsho. Uthi ukhansela hawu usho kanjani umama uSithole lo? Bawathathe onke esikoleni. Umama uSithole. Kodwa uthi uJesu ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. Ungayilingi. Kunomfundisi lapha bamthathela isawu yonke ngikhuluma ngomfundisi ebandla. Baqeda lapho yafuna yatholakala kwa-Cash Crusaders sidayiswa. Waphinda wayibuyisa ngathi umbuyisela nomthengenye kuphele 2 weeks bayilanda. So-ke ungaboqhosha kakhulu. Entabeni lapha yasigqekezelwe ka-2 sithathelwe igubhu kagesi. Ingakho sifake kwi-bracket. Isonto lifakwa ama-backlash lonke. Ngoba uNkulunkulu uyakuthesta ngezinye izinto wena uzolokhu ukuthi akwenzeki la uNkulunkulu ugadile kanti wathini Abraham
thatha indodana yakho ezole wodwa uyibulala. uNkulunkulu ke simkhonzayo ke lo asingamlingi asikwenze sikwenzayo. So ke ngithatha isinqumo sokuthi uNkulunkulu mangipha ithuba ngizoletha Beklagadi azokala aqede afakwe kuyosibiza more than 10,000 kube mangithenga ihlalo. Ngeke ngiyifake ihlalo kunje ngilinga uNkulunkulu ngoba mase zihambile kuyoba buhlungu. Ilokho ke okusemqoka lithi kizwi uma uJehova engayakhi indlu basebenzela iza bayakhayo. Uma uJehova engalondoloza umlindi umuzi umlindi wawulindelisa. So siyamthemba uzosigadela kodwa sikwenza sipha amandla okwenza izaba ezidonsa abantu. Ngesinye isikhathi abantu abantshontshi endaweni ngoba ingekho into abayifunayo. Ingekho into enjani? So mabedlula la njalo nje bebona ingumbi yezihlalo zipakiwe la. Angidlulele. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu isibekezelele kunzima khona. Ubhena nomthwalo omkhulu okwakha ama branch. Siyambonga uNkulunkulu ngala kade ngibala nje ekseni imali esingenela u88,000. Siyakhuluma ama Beklagadi nokupenda ukuthi izobangaleka 100,000. Kodwa ke uNkulunkulu mayisivumela sikwenza sizokwenza leyo inkinga leyo. Okwethu thina mase sinikezele uNkulunkulu usenze njani sigade impahla yakhe. Sigade sokwekhali zamantombi. Sengidlulile ke vesini ngifuna ukudlula kulona sivula indlu. Sizoyezwini lenkosi la namhlanje. Esizolithola ku Luke ngokuka Luka chapter 11 ngokuka Luka chapter 11. Ngicela ukuthi ngikhuleke singakayizwini lenkosi. Baba egameni lika Jesu ophilayo uNkulunkulu wethu onomusa ngiphambi kobuso bakho nabantwana bakho ukuba sizwe izwi lakho. Siyacela Nkosi ukuthi ukhulume uzambule manje. Siyacela moya ongcwele ukhulume lokho ufisa ukukhuluma phakathi kwethu ukuba silizwe silenze izwi lakho singabi ngabalizwayo kuphela. Busiseke Nkosi bonke abakhona abafikile siyabonga. Ngabo bonke Nkosi babusise badelile izinto bebengazenze izingcono ngokomuntu kodwa ngokwakho benze okungcono kakhulu. Wathi ukhethe kahle uMaria sabela ngayo ukuphucwa sona ukuba akuhlale ziyaweni zakho ezizwe lakho. Usuke ekhethe kahle kumuntu ukushiya yonke into ayidela azolalela izwi lakho. Abezileke kumuntu noma ezindongeni beze kuwe Nkosi Jesu. Athi uPetros ngayaphi Nkosi masisuka kuwe ngoba mazokuphila kuwena. Ngiyakhuleka ke Nkosi kuba ube phakathi kwethu namanje. Qalekisa yonke imimoya amadimoni amadevil worshippers amasatanist. Wana sabelo la endlini nangaphandle sifafaza igazi lakho. Moya ongcwele sebenza sinikela kuwena wonke umsebenzi. UJesu KRISTU UYINKOSI. Amen. Sakondile kwikamera yakho. Inkonzo le engupart 5. Inkonzo eziwuthungethunge. Abasekhaya lezwi ke bayazazi upart 5 lo sisuka kupart 1. Obani abasekhaya lezwi ukubona izandla. Awu bancane kangaka. Oh nombe bengangizwa. Oh akulungile kaningi. Ngazeli phela ngingababuza abangekho bazohlambelazela. Nonombuza abakhona sebezozibona abangekho. Ikhaya lezwi ke bazalwane igroup le kaNkulunkulu athi ngivule ngo2020 enabantu abangaphezulu ka 6200 njengamanje. Okufanele zonke izinsuku uNkulunkulu alethe izwi lakhe egroupini sebenzisa umlomo wami zonke izinsuku. Namanje njengoba kunamafoni amabili la enye backup masiqedala ziyathunyelwa ziya emagroupini ahlukene awu10 amagroup adla ukudla okufanayo abantu bangaphezulu ka 6200.
la ke i-camera le noma ifone ethatha izithombe eziya ku YouTube. Ngiyacela ohamba nalengane ayohlala ngasemnyango ngoba siyaphazamiseka isithombe sika YouTube. Ihamba nawe uyohlala na ngasemnyango ngoba ndobe sidlala yenze nje. Noma kuvula isithombe sika YouTube uzoyoza ukuthi kube kubuhlungu kanjani. Nabantu beyibuza ukuthi unina noma oyiphathe kwaye kwenze njani. Nalo shumayela akasabonile ukuthi ingane iyaphazamisa. Nomunye ke ngokunjalo nengane ephazamisayo singabe lokhu sicela ngoba kukuhle ukucela. Omunye lapha ngasemnyango akamdedele azohlala la. Ngisho ngapho kulolu hlangothi. Noma sikhona isihlalo esi-empty masikhona kulungileke masingekho akasuka azohlala la endaweni yakhe. Bengikhuluma ke ngegroup ekhaya lezwi elinabantu abaningi no YouTube le phone ngaphambili ifaka isithombe ku YouTube. Ngiqoliseke kulabo ke abaqale bafakaze kuqala bazothola ithuba lokuphuma ku YouTube ngobuhlelo bese liqhubeka. Kodwa ke abanye ke nizowabona bese uyasubscribe ke ku YouTube. Siyacela usubscribe ukuze inkonzo mazingena ku YouTube umane uzithole nje uthole notification ungene khona ungalokho udlule izithombeni ezingcolile ezithole ku YouTube. Njengoba ngisho ukuthi inkonzo number 5 le isiwa ku part 1 angazi zozidinephi kusozo ngoNkulunkulu mase kufanele igcine ukuthi ke abangekho ekhaya lezwi bayocela ke ababamemile babathumelele nalezi ezinye. Mawuthanda ukungena ekhaya lezwi ungangena kulula nje kakhulu sicela igama lakho isibongo nendawo ohlala kuyona nenamba yakho ka WhatsApp izinto ezu4 igama isibongo indawo ohlala kuyo nenamba ka WhatsApp. Ngoba la ngiyazi amagruphu amaningi ufaka inamba nje. Kimina ke inamba isho ay identify umuntu ukuze sikwazi ukuxoxa kusasa kube khona ukubuza nokushoyo ungalungi ukuthi ngikhuluma nobani. Siyacela igama nesibongo. Asifundeke hayi yakhipha ingane yakhe impela ikhambo hlala ngaphandle. Asifundeke ngokaLuka chapter 11 verse 1. Kwathi ekhuleka endaweni ethile esedinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi, sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. uNkulunkulu abosisa ukufundwa kwezwi lakhe. Siphawulileke ezinkonzweni eziningi ezedlule ukuthi isicelo salomfundi sikhombisa ukuthi wayesekhathele imikhuleko yakhe engaphendulwa. Ungeyona yakhe yedwa nabafundi abanye ngoba kube kwakuyakhe yedwa wayezobizela uJesu eceleni athi, Nkosi, ngifundisa ukukhuleka. Kodwa wathi, Nkosi, sifundise. Kusho ukuthi umfundi owayenamehlo okubona ukuthi sisonke silase ilandela nje le ndoda. Kodwa thina masikhuleka siphenduka. Namanje ke kusenjalo bakhona abantu abakhulekayo bengaphenduka. Abanye baze bafaste ngisho ukufasta kodwa bengaphenduka. Khona inkolelo ke ethi uma ufastile uyaphenduka. uNkulunkulu ukuphendula uma ethanda ngakuphendula. Ngoba ukufasta kuhlukene kaningi. Khona ukuthi ufastiswe amadimoni. Khona ukuthi ufastiswe umoya kaNkulunkulu. Kodwa bonke bayafasta. Ekugcineni uma ufastiswa amadimoni, umkhuleko wakho uphendulwa amadimoni. Kodwa uma ufastiswe umoya ongcwele, umkhuleko wakho uphendulwa umoya ongcwele. Wena kozazi ukuthi uma uthandaza uyaphendula ngaso sonke isikhathi yini. Sidine sikhuluma ke ngesihlokanyana esithi ngabe ukhuleka ngendlela efanele yini. Ukuze ukhuleke ngendlela efanele kunesimo kumele ube kuso ungakakhuleki. Wabantu abaningi bayakhuleka kodwa bakhuleka bengekho endaweni efanele yokukhuleka. Ingakho uMshumayeli chapter 10 verse 4 ethi umoya wombuso ukuvukela ungayishiya indawo yakho. Ngoba kunendawo yakho uNkulunkulu akubeke kuyona uthi mawukhuleka kuso. Wababeka uAdam noEva ensimini yase-Eden.
Fanele ukudla isono babaleka baphuma ensimini abaphuma ngensimini kodwa basuke endaweni yabo. Wathi mayiqhamuka uNkulunkulu wathi Adamu uphi na? Ungaba sebandleni, ungaba senkonzweni kodwa usekho endaweni uNkulunkulu akufuna kuyona. Usuhlezi nje ebandleni ngaphela kumnandi ukukhonza kwabanye igcina sekuyinjwayelo, igcina sekuwumkhuba wasekhaya ukuthi hayi thina ihobby yasekhaya ngesonto thina sesontweni. Abanye bayodoba, abanye baye ebholeni, abanye bayalala, abanye bafunda amaphepha. Kodwa ekugcineni kwakho konke wonke umuntu usazothola umvuzo walento akayenzayo ngelanga langesonto. Sikhulumileke ngezinto kufanele izimo kufanele ube kuzo ngaphambi kokukhuleka. Number 1 sathi thethelela, ngoba uma ukhuleka ungathethelele unegqubu uNkulunkulu akakuphendule. Number 2 sathi iba nesibindi. Uma unesibindi sento oyicelayo uyazi ukuthi uNkulunkulu uzokuphendula. Isibindi ke sisuswa into eyodwa isoka. Okwesithathu sathi kholwa, ngoba uthi uJesu uma ukholwa kwakho kungaba ngangenhlamvu yesinaphi ungathi intaba suku zimbuleka uphonse kolwandle kwenzeke lokho. So uma ukholwa ukhuleka uyaphendula. MaHebheru 11:6 lithi uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa kathokoziswa. Uthokoziswa ukuthi umuntu ozayo kuyena uyakholwa ukuthi ukhona nokuthi ungumvuzi walabo abamfunayo. Uyakholwa yini wena ukuthi uNkulunkulu ukhona na? Ngoba kusangenzeka ukuthi uyesontweni ngoba wafa kwabazali, kufika isikhathi ongabazayo ngaso ukuthi ngempela uyakholwa yini, ukhona yini umuntu omkholwayo. Ngiyakholwa lensizwa isithanda lesimo ekusona. Uyasithanda isimo kuso, ungahamba indlela endenganga bese uzolala. Hayi sikumume uma sukuphela ubuthongo uhlale phansi. Ngiyakusiza sukuma September. Ungahambi uthitha isikhathi esingaka bese uzolala enkonzweni. Uphuma ungezwanga lutho. Akusebenzi kanjalo. Phuzu number 4 sathi ungangabazi. Uma uthandaza usuyangabaza yeke usayithola into oyifunayo. Mawuthi kodwa uNkulunkulu uyangizwa mina nginje. Hayi ke kade sethu ukulalela vela khohlo wena. Uthi mina kodwa uyangizwa ngihlupheka kanje. Avela kuqhele kuwena. Kholwa ukhuleke ungangabazi. Sizoqhubeka ke nephuzu number 5. Isase siliqalile noma siyaliqala elithi ungaceleli ukuchitha ezinkanukweni zakho. Iphutha elikhulu ke eliningi elenziwa abazalwane. Uma ekhuleka khulekele into azoyithitha ezinkanukweni zakhe. Lithi izwi leNkosi encwadini kaJakobe chapter 4 verse 2 kuya ku3 malicacisa lokho lithi niyafisa nokho aninalutho, niyabulala ninomhawu nokho anizuzi lutho, niyalwa nenzimpi aninalutho ngokuba ningaceli. Verse 3 niyacela nokho anamukeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nikuthithele ezinkanukweni zenu. Zingakanani izinto ozifisayo kodwa ungazitholi? Zingakanani izinto ozifisayo awuzitholi? Ukuzibuza ukwenzani ungazitholi? Yabona uma usufike kuleli izinga elithandwa uNkulunkulu lokukholwa, uvele ufise into yenzeke same time. Yazi namhlanje yafisa yenze ngathi ngabona umama uSithola. Uthi ungakaqedi ungakaligwenyi ngenhliziyo umbone eqhamuke ngene esangweni. Hawu mama uSithola ubize ubani? Athangizwe uNkulunkulu nje ethangizela. Yazi ngiyakudinga mama uSithola. Ufise kwenzeke. Lithi leli izwi niyafisa nokho ninalutho. Ufisa umsebenzi ingapheli inyanga ungawutholile, ungakazi ungawukhuli. Yabona ize ngalokho lokukholwa amaselila. Uma ufisa usukukhuleka. Uma ucabanga usukukhuleka. Lithi izwi leNkosi indlela akasithanda ngayo. Sithi singakaceli uyakwazi sikudinga bese yasinika. Ngiyabuza nje challenge inselelo usufikile kulelo zinga lokukholwa na?
uma into oyikhulekela uzoyithitha ezinkanukweni zakho akakuniki uNkulunkulu. Uthi niyabulala ninomhawu anizuzi lutho. Ubona umuntu enento ukumonazela ube nomhawu. Bheke nje usibani bani uzoyenza nje lento. Ngongcono buyinikwe mina. Obheke nje usibani bani kuthi uwina imali engaka yelotho uzoyenza nje. Bingawina ngani yimi ngihambe ngiyokwakha indle yenkonzo uqamba mama. Awuzuyakha indle yenkonzo ifuna ukuyithitha enganukweni zakho umona nje. Umona nje. Uzosuka impela uhambe uyogembula udliwe kanti ugembula kuyisobo. So ke niyabulala ukubulala umuntu uma umonazela uba nomona uyambulala usumbulele kwelikamoya. Niyabulala nomhawu nokho anizuzi lutho. Niyalwa nenzimpi. Uzuxabanisa abantu nje ukhuluma into engekho umakhelwane baxabane mhlawumbe umndeni uxabane inkinga nje yini umona. Athi verse 3 niyacela nokho namukeliswa ngokuba nicela kabi ukuze nikuthithele ezinkanukweni zenu. Ungayiceli into othi mawuyibheka uNkulunkulu ayizomzuzisa lutho. Ngaso sonke isikhathi mawucela zibuza ukuthi what is in it for God. Yini azoyithola kulento engiyenza uNkulunkulu. Mayingekho azoyithola kusho ukuthi akuyona intando kaNkulunkulu okufunayo. Athi omunye mayithandaza Nkosi ngicela imoto. Ufuna mangenkonzweni ngithwala abazalwane. Ayithola imoto abese bathwala abazalwane. Abakhokhisa abafuna imali. Kufuneka abakhokhe laba abazalwane manje. Kodwa mkhayicela imoto wathi uzothwala abazalwane. uNkulunkulu ke ngoba wazi phambili mayithanda vela ngakunika imoto. Angakunika umsebenzi Nkosi ngiphi umsebenzi ngizokhipha kweshumi njalo nje mina kukhona. Avela bonke lo ngeke akhipha kweshumi ukwazi ngaphambili angakunika. Noma kunika kutest ungakhipha kweshumi busiyakuphelela. Usiyakhumbula umsebenzi usuphelile. Yini na ucele into ofuna ukuyithithela ezinganukweni zakho. Ngisekulo leli phuzu lokuthi ukhokhisa abantu uma ubagibelisa emotweni. Nina engigitsheliswe emotweni yazini ukuthi ayikho imoto yamahala. Imoto ihamba ngamanzi. Imoto ihamba ngopetrol. Kuyihlazo ukuthi umzalwane agibele nje emotweni eyala iyakhona angakhokhi ngoba ethi umzalwane. Haya kwenziwa lo. Yazi ukuthi unecala. Ngisha ngayinqaba imali umzalwane mothi yamnika mnike. Ngoba nawe ugeze yakhe inhliziyo musujabula uyinqabile. Uyinqabile lozohamba ngani. Yazi ukuthi ngelinye ilanga uyokukhokhela lokhu kungakhokhi kwakho. Uyothi eya la uyakhona athi ngisazodlula endaweni ethile khona abantu ofuna ngibathathe angene esonweni sokuqamba amanga. Nithi manificana lapha athi ngibatholanga kanti ubefuna ukushiya wena nje. Ngoba wena unjani awukhokhi. Cha ngikhokhele nje umzalwane. Mnike. Lokho kwenza ukuthi naye amkhonze kahle uNkulunkulu. Angathi ngaze ngayiyala ngaba nemoto. Ngelinye ilanga vela ishiya athi imoto yami ayiservice ngizohamba ngetekisi. Ahambe ngalo ngempela kanti ulaya wena ukuthi nawe khokhe etaxi. Ikuphi okungcono ukukhipha imali yakho inika umzalwane ozothi uNkulunkulu akubusise. No driver wetekisi ozobuye mhlamba intshontsha ishifaka emasokisini. Bayathanda abazalwane ukungakhokhi. Geza nje inhliziyo yakho ube muhle ukhokhe. Uze namhla ungenayo ngempela imali. Uthi momtshela uthi imali anginayo. Asho ngenhliziyo yamhlophe athi uhlala unginikeza gibela la. Uthola isibusiso. So ke asiba abantu ngicela ngiphena kamanje. Asiba abantu abakwaziyo ngiyabonga ukucabangela abanye abantu ukuze nawe ube njani ucatshangelwe. Asiqhubekele. Lithi ke lelizwi niyafisa nokhani nalutho niyabulala nomhawu nokhani zuzilutho niyalwa nenzimpi aninalutho ngokuba ningaceli. Niyacela nokhani namukeliswa ukuba nicela kabi ukuze nikuchithele ezinganukweni zenu.
ngaso sonke isikhathi mawucela ukuze wazi ucela ngokwentando kaNkuluNkulu zibuze ukuthi uNkulunkulu uzotholani kulento engicelayo. Ulingisa uHana isimanga lendaba kaHana. uHana lithi iBhayibheli uSamuel oqala chapter 1 indoda yakho Elkhana inamakhosikazi amabili minyaka yonke yayihamba iyonikela yonke iminyaka inika amakhosikazi izinto azoyinikela yonke iminyaka uphenini ethuluza uHana kwaze kwaba unyaka la uHana wacela wayesethazi ukuthi mina Nkosi ngizokuphani yonke leminyaka ubethandaza ecela ingane kwaze kwafika la ethi wena ke uNkulunkulu uzotholana. Yikho ngithi mawuthandaza zibuze ukuthi uNkulunkulu uzomnikezani uzotholani yena. Lokho ke kube kusho ukuthi awuzukuchitha enganweni zakho. The day uHana wathi ngipha umntwana womfana mina ngizombuyisela kuwe wathi uNkulunkulu nangoku umuntu engizomnikeza umprofeti wami uSamuel. Kuthiwa athi mayeqeda ukumncelisa wamthatha uHana umsethempelini umnikela kuNkulunkulu. Wafika uSamuel waba umprofeti odume kakhulu kubaprofeti abakhona ngoba uHana wacela wathembisa uNkulunkulu. Wena mawucela uNkulunkulu uyathembisa na? Ngoba kufanele umtshele ukuthi wena Nkosi uzotholana. Yini wena uyifune lento kuye yena uzotholana ngokuyinika wena angayitholi yena uNkulunkulu ngoba akakunikile. Nayizwe ukuthi Jolile yini le akangayitholi azoyithola ngoba eyinike wena. Akakuthola okweshumi uyakuthola kwabanye abazalwana ngithi abekho abazalwana bakhe izindlu bakhona ngabe magama akulula kangaka ukuthi Nkosi ngicela umsebenzi mangithola ngizowakhela indlu yokukhonza kukhona nje abamakhelayo. So kwakujula enhlizweni yakho isizathu esidala ukuthi ucele into kuNkulunkulu futhi ungakhulekeli ukuhlukumeza omunye umuntu wenzele phansi udidilele impilo yomunye umuntu. Nkosi ngiyacela ungiphukuthi khona bezobona ukuthi ngikhonza wena. Ngazi ukuthi ku wrong lo ulaya abantu ucela into ngoba ufuna babone ukuthi wena ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Cha babonise ngenkambo hayi ngokuthola utho. Inkambo yakho mayikhuluma ukuthi ukhonza uNkulunkulu ophilayo. Baningi abantu abazithola izinto ngoba balaya abantu. Nkosi ngiphi imoto wayicabanga ukuthi ngoba ngilahle ngidivorce ngikuba into yalutho. Ngiphi imoto Nkosi khona ezobona. Ngeke akunike uNkulunkulu. Nkosi ngiphukuthi khona nentombi yakhe le yangikhipha izobona. Ngeke akunike uNkulunkulu. Ngathi ucelela abantu wena ufuna ukuchitha inka. Yabona izinto ezincane ungayinakile zidala imkhuleko ibe njani ingaphenduli. Sikhuluma ngomkhuleko ukuthi kufanele kube kusiphi isigaba. Ngakho ke kufanele ubulala izinkanuko zakho, ubulala izinto, ubulale lenhliziyo efisayo ugovana. Ofisa izinto zize kuwe wedwa uyibulale. Ufunde ukukhulekela umakhelwane. Hayi uNkulunkulu ukuphendula manje. Mawubona umakhelwane ehlupheka. Nkosi nangu umakhelwane unengane ehlakaniphile. Akanayo imali yokuyisa euniversity. Nama ngikwazi ukumsiza. Msize Nkosi athola uNSFAS. Avuma umakhelwane ukwazi ukuxoxa umngane wami. Ingane yami sithola uNSFAS. Musumtshela ukuthi kumkhulekela. Thula. Ukuzenza ngcono kuye. Mbongela ujabule. Shona mbekameleni Nkosi ngiyabonga usuphendulile umkhuleko wami. Uzokubusisa uNkulunkulu musuhamba uvela kubantu ukuthi yabakhulekela ngoba bazodinga bayibona lento lesikhulekele kodwa umbhekeni wahlupheka unamanga usibanibani uNkulunkulu bevele ezongenzela lento kanti ngempela kade umkhulekele usushaya icilongo ukuthi ukhulekela abantu zikhulekele wena umkhulekele umakhelwane ube neso. Ngofunda uJob 42 verse 10 lithi uNkulunkulu uJobe wambuyisela zonke izinto ziphindwe kabili ngoba wakhulekela abangani bakhe. Khulekela abanye abantu. Wena lokho wakhulekela umuzi wakho nje. Hayi indodana
ngathi yakushaya lo mkhuhlane wakho mawuqhubeka uzoya lapha emuva ngoba inkinga yethu yile nansi inkinga yethu. So uthola ukuthi umuntu uzikhulekela yena, ukhulekela ingane zakhe, indoda yakhe, umakoti wakhe, yabona nje ujika la eduze ungacanga uzophendula wena. Khulekela bonke abantu, khulekela induna, khulekela amakhosi, khulekela omakhelwane, khulekela isimo esisezweni lisho njalo izwi. Uzombona uNkulunkulu ngaphambi aphendula umkhuleko wakho wabantu, uzophendula isidingo sakho kuqala. Ngakho ke bulalana amalungelo asemhlabeni, ubufebe, ukungcola nokuheka, nokukhanuka nesangabe okungukukhonza izithombe kuza ngakho ulaka likaNkulunkulu. uNkulunkulu eyizonda lento umuntu ayibiza umntwana kaNkulunkulu ebeyisifebe. Umuntu ayibiza umntwana kaNkulunkulu nokungcola. Ayibize umntwana kaNkulunkulu yahuheka, akanamgogolo, uwhayi noma yini. Ayibize ngumntwana kaNkulunkulu ubesangabe, isangabe ke ukukhonza izithombe, ukukhonza abanye uNkulunkulu. Ukukhonza okudaliweyo kuNkulunkulu, ukukhonza amadlozi. Lithi izwi leNkosi kuzulaka likaNkulunkulu ngalokho. Mina ngithi ke musuthandazela ukucela ulaka likaNkulunkulu. Ngoba mawukhulekela into ozoyithitha enganukweni zakho, ucela ulaka likaNkulunkulu. Kanti mawufuna ulaka likaNkulunkulu lulula nje. Vele wenze noma yini ephambene nefuno uNkulunkulu usulitholile ulaka. Usuku uzulithandazela yoguqa. Ufuna ulaka likaNkulunkulu? Hayi. Bantwana bakwaIsrayeli bakwenza okuphambene nezwi lakhe, bawuthola umvuzo wokuhlubuka. Ngoba kukhathalisekile ukuthi uyikholo elikhulu noma ngelincane. Noma uhlobo noma nasikhundla sini ebandleni ayakhathalisekile. Ufunda abaseKorinte bokuqala chapter 10 verse 1 ya 13. Lithi ngokuba ngithanda bazalwane ukuba ningazi ukuthi okhokho bethu babe phansi kwefu bonke badabululwana. uNkulunkulu wayebasefwini emini insika yomlilo ebusuku. Lithi bonke babe phansi kwalelofu. Bonke baluwela ulwandle. Ukusindiswa kusho ukuthi uzongena ezulwini. Uma uzosindiswa amaqedwe ubuyele ezonweni. Kusho ukuthi ngasindiswa mina ngonyaka othize, ngabhabhatiswa mina, ngazivuma mina izono. Umbuzo omkhulu wazivuma waziyeka yini na? Lithi ke bonke babe phansi kwefu badabululwa nolubomvu. Verse 2 bonke babhabhatiswa kuMose efwini nasolwandle. Ukuthi ukubhabhadiswa bese ubuyele ezonweni akukwenza umzalwane ozongena ezulwini. Bonke babhabhatiswa kuMose efwini naselwandle, bonke badla kudla kunye komoya. Ukudla komoya bonke bakudla. Ngaleso sikhathi ke kukhulunywa imana. Njengamanje sonke sihlezi la. Sidla ukudla kamoya izwi likaNkulunkulu. Umbuzo uthi mayibuya manje uJesu uzosifitha sonke la noma khona bazosala la. Sizohlwithwa sonke yini la. Hayi mawunesono sihlezi naso ngasivumile. Mina ngeke ngikhohlise, ngeke uhlwithe. Ohlwithekayo ongasindwa isono. Onesono akazi uhlwitheka. Siyazivuma izono sihlukane nazo. Lithi ke bonke babhabhatiswa kuMose efwini naselwandle, bonke badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya labalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Bonke baphuza. Sonke silalele la. Sihambisana ngesizulu ukuthi ikhohlisana ihlomile. Sisithi sihamba sonke singabazalwane sonke. Kanti kuzovela imiphumela engaqondakala. uJesu wababiza bonke abafundi bakhe. Wabanika amandla bonke. Bathi bahambe boshumayela bakhipha amadimoni. Bahamba bakwenza bonke. Kodwa ukhona oyedwa uJudas Iscariot ayazi ukuthi lo uzongikhaphela egcineni. Singahambisana nje kube mnandi ikhohlisana ihlomile. Kodwa uNkulunkulu obukayo nowazi isiphetho somuntu uyazi ukuthi wena uzogcina. Ngakho bekuzokusiza ukuhlala ezinyaweni zikaJesu. Ulingisa uMaria. Lapho efika uJesu kuMaria benoMartha.
Umuntu obhizi ulungisa ukudla. Ulungisa ukudla kwani komzimba. uMaria uyahamba yohlala enyaweni kaJesu yolalela izwi likaJesu. Uyathukuthela ke uMartha. Wabathukuthela labo mama abaphekayo abalungisa ukudla. Banenhliziyo ezincane ngazo. Kanti bakhohlwa ukubambisisa okusemqoko ohlala enyaweni zikaJesu balalela izwi. Uthi uMartha, Nkosi, awukhathazeki yini uMaria engangilekeleli? Uthi uJesu, uMartha, ukhathazeka uhlupheka ngezinto engenamsebenzi. uMaria ukhethe kahle isabela ngakwaphucwa sona uhlala enyaweni zami alalela izwi lami. Ukuhlala ke enyaweni zikaJesu ulalela izwi ukulalela ulenze. Yazi ulenze ngoba baningi abalilalela. Isonto namhlanje kuyashunyelwa endaweni eziningi. Baningi babiziwe kodwa bayingcosana abakhethiweyo. Uzophuma la ulenze yini izwi na. Ngoba into ofanele siyenze ukwenza izwi. Bonke babhabhatiswa kuMose ufini naselwandle. Bonke badla kudla kunye komoya. Bonke baphuza kuphuza kunye komoya ngokuba baphuza edwaleni lomoya labalandelayo. Idwala lelo lalinguKristu. Kepha iningi labo uNkulunkulu wayengathokozi ngabo. Uyathokoza uNkulunkulu ngawe na. Lithi bashaywa phansi ehlane. Kepha lokhu kwaba izibonelo kithi size singafisi ukubi njengalokho bona bakufisa. Sisakhuluma ngokuthi ungakhulekeli, ungafiki into ozoyithithela enganukweni zakho. Ungafisi, ungakhulekeli into ozoyithithela enganukweni zakho. Kepha lokho kwaba isibonelo kithi size singafisi ukubi njengoba bona bakufisa. Futhi ningabi ngabakhonza izithombe njengabo. Njengokulotshiweyo ukuthi abantu bahlala phansi kuba badle, baphuze, basukuma ukuba badlale. uNkulunkulu akabafuna abantu abanesikhathi sokudlala. uNkulunkulu akabafuna abantu abanesikhathi sokuhlala phansi. Umsebenzi wakho umile ungapha. Usibizile bazalwane ngenkambo yakho shumayela. Phuza amanzi. Ngoba nawe uzosuthuza kwekhamera. Hayi asikhethe umuntu nanka amanzi. Kubiza ukuthi bazalwane sihambe ngobungcwele phambi kukaNkulunkulu. Singakhonzi izithombe. Akulutho ukuthi senzile yonke into eyenziwa abanye abantu. Sonke sile ezinkonzweni, sonke sile kogood. Sonke sibhabhadisiwe. Uyathokoza yini uNkulunkulu ngawe na? Athi ku verse 8 futhi asingenzi ukufebe njengalokho abanye kubo benza ukufebe bafa ngalusuku lunye abayizinkulungwane ezingama23 23,000 wafa bulawela ukufebe. Yazi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu mina ngibulala. Wamina ngiyashumayela. Wamina ngiyafakaza. Wamina ngiphatha uhlelo. Wamina ngikhulela abantu bakusinde noma ngabe ngafeba nje kulungile. uNkulunkulu siyafana sonke. Futhi sikhonza uNkulunkulu wesimanga, uNkulunkulu ovusayo. Maye ngibona ukuthi ngiyabheda ebandleni lakhe uzongudluza avuse omunye. Hayi madoda, sikhonza uNkulunkulu ovusayo. Ayikho into enhle okufanele ngiziqhenye ngayo ngithi ngiyayenza ngeke uNkulunkulu mina ngidiscipline njengabanye abantu. Cha. Noma kumenzelani engani uyena ongenza ngiyenze. Uzothola omunye azomenza yenze kakhulu. Ngoba kumina owenzayo uyena owenzayo. Uthi asingayilinga inkosi njengoba abanye bayilinga babhujiswa izinyoka. Kwaze wathi Mose yenza inyoka yethusi uyibeke ensikeni. Oyibukayo lo nyoka elunywe inyoka uyosindiswa. Athi uJohn 3 verse 14. Njengokuba uMose wayiphakamisa inyoka ehlane kanjalo nani mphakamiseni uJesu ukuba ilona loyo kholo yena asindiswe. Mbuke uJesu. Kwenze nabanye abantu bambone uJesu kuwe ukuze basindiswe. Athi futhi ningakhononi njengabanye. Asikho isono esizonela ngokukhonona uNkulunkulu. Ningakhononi njengabanye kubo bakhonona babhujiswa ngumbulali. Ungakhononi. Liyashisa la ubani ongalizwa. Kodwa mase ukhuluma ezaze safa ila. Isono leso.
Ubuqamba manga uyaphila ufile. Kodwa usuthe ufile. Safa imvula, alisanqamuki. Uqamba manga ngathi balokhuluma isipoki. Usufile. Yaze ezulwini sokhishwa izinto ezincane. Uthi ufile ungafile. Mosufileke lesikhathi uzobusufisa ukufa. Kusho njalo umfundisi uZulu wase Eastern Cape. Wafa 3 days. Uthi wayesesihogweni. Kwafika umcabango owodwa kodwa ngisashingani ngife Nkosi yami. Waphendula lathi usufile. Ngeke usafa. Wena ke ngamanje ufisa ukufa, uthi ufile uqamba manga ungafile. Kufika la uzothi usufile ngempela, ufisa ukufa, kube ngasekho ukufa okuveza ukususha esogwini. Ngakho ke asiyeke ukukhonona. Mina kodwa yini mina okwami nje akulungi. Nezingane zami azilungelwa lutho. Ukhohlwe into eyodwa azilungelwa lutho nje mhlawumbe wena into wayenze enganeni zakho. Wenzani izingane zakho sazikhuleka? Awuphuzanga isihlambezo. Ngesikhathi uphuza isihlambezo uyinikela kuSathane. Wawuyinikela kuSathane lo ngane. Mhlambe wamiselwa. Kuze kutholakala ingane ubani owaziyo. Mhlawumbe abazali bakho abaziyo. Noma wena owazi ukuthi ingane yakho nje ihlupha njena nje wayimisela enyangeni. Noma eyiwasho. Wathophuza lezi washo uzobamba. Mamezala yayibona umakoti wakhe emthanda engabathola abantwana. Namhlanje ingane yakuhlupha. Ayitholanga kalanga ngendlela kaNkulunkulu. Subamba uye mina okwami akulungile. Mina yami ingane ayiphasi. Mina yami ingane ukuthi wenzani ingane encane mhlawumbe wayilahla. Wayilahla ngempela kwelikamoya wayithathwa isenyangeni nothi yolahla. Uyilahlile. Vuma isono sakho silande la wayilahla khona ngokukholwa nangomkhuleko. Uthawulungelwa lutho uyakhonona. Woza kuJesu, uJesu isixazululo sayo yonke into. Yonke into ngathi uyicabanga. Athi verse 11 kepha lezo zinto zabehlela bona kube isibonelo kulotshela ukusiyala thina osekufikile kithi ukugcina kwesikhathi. Lezi zinto ezehlela abantwana bakwaIsrael ziyasifundisa ukuthi thina singahambi njengabo. Ngakho ke usuke ethi umi makaqaphele ukuba ngawi. Abantu banihlezi phansi nje nini? Maniwa no ngoba kuphuka isihlalo hlezi kusona ngithi. Mina nje wangimile nje mangiwa ngizolimala. So lithi zwaqaphela uthumi ukuba ngawi. Asizithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu. Ngalokho uqhosha uthi umile wena yakholwa ngcono kunabanye. Wazi kanjani ukholwa ngcono kunabanye? Ngoba uNkulunkulu owazi umuntu wazi inhliziyo yomuntu. Imisebenzi esiyenzayo ayithazi ukukholwa kwethu. Khulekela umuntu asinda akusho ukuthi ukholwe kakhulu. uNkulunkulu sinika ukukholwa ngesilinganisa kasithandayo. Yena. Ngakho ke usuke ethi akaqaphela ukuba ngawe. Yanifikelwa ngokulingwa okunjengokwabanye abantu. Kepha uNkulunkulu uthembekile ongayikuvuma ukuba nilingwe ngokungaphezulu kwamandla enu. Kepha oyakuthi kanye nokulingwa anenzele indlela yokuphepha nize nibe namandla okuthwala. Loyo uNkulunkulu esimkhonzayo. Khumbula sikhuluma ngokuthi ungakhuleki ucele into ozoyithithela ezinkanukweni zakho. uNkulunkulu ubuka inhliziyo, uNkulunkulu ubuka inhloso. Mawuqala ukukhuleka uyadlula emazwini akho ayenhlosweni. Lo muntu nje becela lento uhloseni kahle kahle. Ivesi elichaza lokho amaHubo 66 uverse 17 kuya ku20 lithi ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa kwakuphansi kolimi. Eyizo lento uthi contradictana. Wayekhala ngomlomo but ngaphansi kolimi wayedumisa. Bamangala abantu sibani waqina kangaka eshonela. Kanti cha uyakhala ngomlomo ngenhliziyo uthi Nkosi mabe kuyintando yakho kulungile. Bese thola amandla okuphushela phambili. Ngoba akekho ngezukufa. Mufunda amaHebrew 9 verse 27 lithi kumiselwe ukuthi umuntu afe kanye emva kwalokho kube ukwahlulela. So akekho umuntu ozokomela uthi njengentethe. Hayi akekho siyahamba nje sonke. Uthi asazi sizohamba nini
kanjani kodwa yinye futhi into engiyaziyo indlela ohamba ngayo ayishintshi indawo yakuyona angiphili indlela ohamba ngayo ayishintshi indawo yakuyona mangangena abantu la bangishaya ngenhlamvu bangithele phansi uma ngingcwele phambi kaNkulunkulu angike esihogweni ngoba ngifike ngaduthuka ebona lonto uma ngivuka emkipitweni ngizoma phambi kwabantu ngidumise ngithi ngisadumisa ngishaya isiyezi ngife angizungene ezulwini ngoba ngife ngidumise ngizo esihogweni ngoba ngivuke emkipitweni ngazoma phambi kwabantu nesono so indlela ofa ngayo ayishintshi lapho yakho nendlela ongcwatshwa ngayo ayishintshi lapho yakho manje ngoba isigebengu esithatha imoto landa ukhokhovula lo mfundisi lukhuleke lizithukuthuku iphenduka amatonse egazi ithi angene ezulwini ngeke angene uma efe ngazivumile isono sakhe kunjalo so ukuthi ungcwatshwe ubani akuze ukufaka ezulwini ukuthi ungcwatshwe ubani akuze ukukhipha esihogweni uzoya la uvelo yakho ngakho ke asiphileni impilo engcwele phambi kaNkulunkulu uthi ke umbhalo wekubo 66 ngakhala kuye ngomlomo wami ukudumisa okuphansi kolimi uma bengiqonda ububi enhlizweni yami bingayi kungizwa inkosi ngempela uNkulunkulu uzwile walalela izwi lomkhuleko wami uma bengiqonda ububi bingayi kungizwa inkosi qaphela ukuthi ukhulekelane umkhulekelelane lo muntu Nkosi ngiyacela umshaye lento angenze yona izwe naye ngeke akuphendule uNkulunkulu kunalokho uzoshaya wena kuthiwa thina isitha sakho sipha amanzi siphuze sipha ukudla sidle ngalokho ufumbela amalahle ekhanda lakho uNkulunkulu ozokuphiniselela asimceli thina ukuthi asiphiniselele kunalokho uzoshaya wena umtshela into okufanele ayenze ngoba umsebenzi wakho ukuphiniselela so asikhule nje lonto thina uthi ke umbhalo leli hu verse 20 ngakho makabonga uNkulunkulu ongalahlanga umkhuleko wami nomusa wakhe kimi umungcwele ukhala kodwa udumisa phansi kolimi uNkulunkulu ngeke awulahle umkhuleko wakhe uNkulunkulu ngeke awulahle umusa wakhe kuwe wena nje okwakho hlanza inhliziyo yakho ube nenhloso eyamukelekayo kuNkulunkulu kungakho umpostoli Johane bhala iholo moya kaNkulunkulu ku 1 John chapter 5 verse 14 no 15 ethi lesi sibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo kuye isibindi awukwazi kuba nesibindi uma unezono iyaphambana le yabona uma engafika manje uJesu lami nje simbone sonke khona bangaphuma bahambe engabhekeki kubo ngenxa yezono zabo khona bazokujabulela ukumbona la ngoba baclean ngakho isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelani siyazi ukuthi sinakho esikucele kuye okucele ngokwentando yakhe ongeke ukuchithele izinganekweni zakho uyakuzwa uzokunika yena ngiyacela siguqe sikhuleke Baba olungileyo baba ongcwele siyakubonga uNkulunkulu wethu onomusa udumo lonke lungo lwakho lukufanele siyabonga ngezwi esesilizwile namhlanje siza kube lona loyo Nkosi alizwe alenze usifundisa ngokukhuleka usifundisa ngokukhuluma nawe usizwe usiphendule ayikho into ebuhlungu njengokukhuleka ungaphenduli namhlanje usinikeza amaphuzu ukuthi masikhuleka siphendulwe inikela kuwena Nkosi nanti ibandla lakho lisizeke Nkosi lilekelele ukuba lizwe izwi lakho lilenze siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo uJesu Kristu uyinkosi amen uma ekhona
umfunayo lo Jesu engikhuluma ngaye manje. Uma ekhona umfunayo. Ngicela sikume sikhuleke nabase Roma 10:9. Sokhuleka abase Roma 10:9. Umvumo uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Akuzosuka lutho kuwe ngokuvuma uJesu. Nokuthi umvuma kangaki ayakwenza lutho. Okusemqoka ukuthi umvumile. Lo mkhuleko wakhulekwa iselelesi wathi uJesu namhlanje zoba nami eparadise. Uthi umbuzo wami uma ungafuni ukukhuleka lo mkhuleko usuku lwakho lokugcina namhlanje. Uzongena ezulwini. Uhamba kahle phambi kaNkulunkulu. Ungcwele na. Hayi. Iselelesi ayibambe imfihlakalo. Sathi Jesu uzongikhumbula embusweni wakhe. Ukuthi savuma ukuthi uJesu uyinkosi. Wathi namhlanje ngizoba nawe. Asiphakamise izandla nalabo abamile. Ngifuna ukukucebisa ukuthi wena ohlezi phansi ungalingi usho lomkhuleko ngoba usukumanga ngoba uNkulunkulu ukubonile ukuthi awuthandi ukusho. Asikhuleke. Nkosi Jesu. Ngiyavuma ngomlomo wami. Ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami. Ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Ukuba umsindise. Usathana ngimfuni. Amadimoni angawafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu. Phathe impilo yami. Ungikhulule emandleni kaSathane. Uyiphendule imikhuleko yami. Ungilondoloze Nkosi. Uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Sinisamilele ngicela ukunikhulekela. Baba egameni lika Jesu ophilayo. uNkulunkulu wethu nomusa namba abantwana bakho sebekhulekile. Abase Roma 10:9. Ngiyacela wenza uverse 10 wakhona. Ukhulume kuwo wathi umuntu evuma ngomlomo uyasindiswa. Umuntu ekholwa enhlizweni kuba ngokulunga. Ngiyakhuleka Nkosi yenza izwi lakho phezulu kwezimpilo zabo. Ushilo kuJohn 7:38. Wathi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Nkosi mayigobhoza imfula yamanzi aphilayo kubona. Babonakale ukuthi Nkosi bakuvumile namhlanje. Babonakale ukuthi Nkosi bahlale bekuvuma. Babonakale Nkosi ukuthi bazovuma nangokuzayo baze bangene ethuneni. Banyukele ekhaya ezulwini ngemimoya yabo. Siyabonga Nkosi ngevangeli osiphelona. Siyazi sinesibindi ukuthi uma leli dokode sikulona lidilizwa. Sinesakhiwo esivela kuBaba ezulwini esingenziwanga ngezandla. Isakhiwo esiyindlu yokuphila. Sihlezi kulomhlaba siyabubula sibubulela ukwelakanyiswa ngekhaya lethu elisenkosini. Ngoba siyazi Nkosi ukuthi asihambi ngokubona sihamba ngokukholwa. Ngoba sonke sisazokuma phambi kwesihlalo sobukhosi sokwahlulela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ubusisa ilona lo yomile manje. Umnikeze njengokufisa kwakhe. Mahubo 103:5 uthe usuthisa ukulangazela komuntu ngokuhle. Babiyele Nkosi laba abamile nemndeni yabo. Njengobushilo Isaiah 54:17 wathi asikho isikhala esilwelelwe bona siyophumelela nolimo olubavukela uzolahlulela. Babiyele ngamahubo 139:5 othe uNkulunkulu uyakuzungeza ngemva nangaphambili abeka isandla sakho phezukwakhe. Babiyele njengenhlamvu yeso lakho. Babiyele ngamahubo 34:7 nemindeni yabo. Uthe uthuma izingelosi zakho zimise nxa zonke kwabakwesaba uzibakhulule. Mabakhululwe kuze kube usuku uhlwitha ngalibandla. Siyacela ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. UYINKOSI ephakemeyo mongeni uJesu uyinkosi
siwuvalile u-2.